Ngani zakwethu kuphinda kuphi la kufuneka nombuso njengamanje ngicela ukuthi subscribe share phinde comment ukhuluma nakho konke ukuthi subscribe uma subscribe sikwenzela ukuthi kube wena oqala uthola notification wezihamba phambili nezishisa ngani zakwethu njengoba nathi sabahlazisi kuyisibheke neinkulumo ukuthi ke inkulumo ngabe bichaza ukuthini iGcokma lapha seliveze ukuthi ke hawu nifuna ukusiphatha kusho ukuthi ngeni la kuzoqhamuka umuntu akwadlamini ithi hayi kuyagcatshwa ukuze ube ngwadlamini le nkulumo le ngane zakwethu sikhumbula ukuthi ke kunomculo wamaskandi simbiza nkosiyamagcokama kuyena ke ogcabile wathi ke ube sethi ke kusho ukuthi ngelanga oqhamuka umuntu akangubani lethe sinqamula imini unqanyula imini uzokhumbula ukuthi lapha masiphinde silanda futhi abazwene noBhekihonga kuyena ke wakangubani iGcokma elisha ke libe selidala phela lapha na TikTok lathi hey dumani nani bafowethu siyafisa nathi ukuthi nidume bese niyayizwa lento le enisithwesa yona ukuthi ke inzima kangakanani kana ukuthi mina ngifisa ukwanda kakhulu ngenkulumo kodwa ngifisa ukuthi ngikubonise umbukiso wakho ungakhohlwa ukusilanda inkundla zokuxhumana ngabe TikTok ngabe Twitter ngabe wona ke Facebook phinde kuzoba yona Instagram lapho ke sihamba phambili na umbukiso wakho ungakhohlwa ukusubscribe. Hey, waze wanzima ukuduma wemadoda. Kahle kahle ngifuna siphile impilo ngivele. Siyakhala, niyakhuluma. Siyayiqinisa ke manje ke, siyayiqinisa. Niyakhuluma futhi. Uyazi isigcino kuzovela kuqhamuke nje indoda kangubani vele ithi iGcokma nqamula umuntu emfana, nqamula umuntu emfana. Indoda umfana unjani ungamnqamlela umuntu? Nqamula umuntu emfana. Ngithi ngisabhekela lokho qhamthushu. Wakadlamini futhi umuntu. Hey ubaba omkhulu la wethu wakadlamini uphondo lendlovu wathi siyacaba ihlathi. Caba mfana, caba ihlathi mfana. Hey hawu weje sazavelela. Uyazi ngifisa ngathi wonke umuntu angavela dumeke vele kutitinywane nje bafowethu. Ke sintitinye nathi dumani bafowethu wonke nje umuntu abe nodumo lwakhe nombandla dume nje uyabo ngoba phela ukwahle nibona niyakhontrola man. Nathi siyakwazi phela ukucontrola futhi siyakwazi nokutitinya. Sintitinye dumani cash now